Hey, na ngulufana kaThami la. Uyambona? Awumtshele ngakutshele le jacket umnike le. Kuphela nje ukuthi umntanami. Oh, sho Nkosi nibusise. Uyaphila ke baba? Ngiyaphila. Uyichaze nje baba ukuthi ubabani bese uchaza ukuthi la ikephi, ngabe usungula namhlanje kade nizokwenzani, niqhamuka kephi? Yini igama lendawo? Hayi, ngiyabonga kakhulu ukufika ethempeleni la indaba ezimnandi. Ngikuphakamisa kakhulu nje okokuqala okubalekile fanele sibonga i-management. Sibonga kakhulu ubaba uMbanjwa okuyena osibhekile lapha ejele, sibonge nobaba uMaphanga. Sibonge nabaphathiswa bonke abangaphumelanga kule ndawo. Futhi ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu kaShembe unyazi lwezulu silibone nathi bekade singalazi unyazi lesilibona kuma DVD, sibona nemisebenzi yalo elenzayo. Mina ke ngagwetshwa iminyaka ewu life sentence no 32 years ngonyaka 2000. Sengineminyaka u17 ngilapha ejele. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe aphinde angiphe elinye ithuba ngibuyele emndenini wakithi ngisaphila. Ngiyabonga. Ngusithelo ngwakaDlamini, sibonga kakhulu kubaphathi uMbanjwa ne-management yakhe. Sibonga ukuthi sivumelile siziboshwa siqhamuka lapha ejele laseSifontini, wasivumela ukuba size la endaba ezimnandi eRichmond, size kuNkulunkulu unyazi, uNkulunkulu wethu unyazi. Silibonile unyazi bese sigcina ukuluzwa nje likhuluma lapha ngoba singaphakathi kulezi zinto lezi kuma TV kuma video lapha. Namhlanje na ke uNkulunkulu kaShemba uze wasipha amandla, wapha management amandla, sakwazi ukuphumelela sisize la indaba ezinhle. Siyabonga kakhulu. Umusalo wakacele lasePort Shepstone mina ngigwetshwe ngo-2013. Ngibonga ukuphumelela ukuthi sithole ithuba lokuphumelela kule ndawo engcwele sizobona ubaba unyazi lwezulu. Sibonge nabaphathi bethu ukuthi basivumelile ukuthi size kule ndawo. Bengingathembi ukuthi ingenzeka sikwazi ukuthi size, kodwa kepha ngamandla onyazi sakwazi ukuthi size sifike solibona unyazi. Sinethemba ke lokuthi lizoba nathi nasisheshe siphume sikwazi ukuthi siphinde silibone mase siphumile. Siyabonga. Usakho wakhe wakaNcengo lo okhulumayo entabeni zamaphumulo. Ngiyabonga nje uShembe ngimbone ejele. Ngigwetshwe ngiboshwe ngo-2002 ngagwetshwa 2005 iminyaka ewu-30. Ejele sengizophuma khona ngisesona isikhathi eside. Ngiyabonga ukuthi uShembe engigcine kuze kufike lesikhathi lesizokuthi mhlawumbe kuze kukhulunywe indaba zokuthi hayi ndoda uzophuma nini. Ngiyabonga uShembe ngimbonile imisebenzi yakhe ayenzile. Baba. Ngiyabonga. Mina nguJoe wakangubani uMjolozeli igama lami. Mjolozeli. Mjolozeli. Baba Mjolozeli. Yebo. Aha. Impela ngicela ukuphuma ejele. Kade ngaboshwa ngo-99. Oh. Ngaze ngizogwetshwa Ngomashi yona lenyanga akagwetshwa ngayo. Impela ngicela uphume ejele. Awuzokhipha Kade uShembe. ngaboshwa. Ba. Ngiyabonga. Ba. Ngiyanibingelela. Baba wami. Mina nguSindapha kwaNxele emahlabathini esigodini senkosi uZulu. Ithempeli engaphansi kwale khombuthanda. Ngaphansi komfundisi umthetho, umshumayeli uNdawonde, umkhokheli wami umama uMiya. Ngithi nama ngibonge ithuba elihle esithe salithola namhlanje. Ngonyaka ophelile sike sazama sithi sifuna ukucela ukuya enhlanhleni, abangavuma abaphathi bethu. Kodwa namhlanje basenzela umuso oyisimanga ngoba sikwazi ukuphuma sibaningi impela sama-20. Basivumela safika enkosini. Inkosi hey besingazi uNkulunkulu muhle kangaka. Ngibona isimanga mina ngoba into uma ungakaze uzufike khona uma ngathi ngiyabheka hawu kanti uNkulunkulu muhle kangaka. Noma sifika futhi sikhuluma sicela uyasiphendula. Uyasinikeza isibusiso esinethemba lokuthi mhlambe nami njengoba sengihlale kangaka ejele ngoba kusukela ngo-2001 ngena la ejele kuze kube manje. Namanje ke ngisazama ukuthi mhlambe futhi kube khona ukuthi ngephulele ngikwazi ukuphuma. Ngithi nginethemba ukuthi mhlambe njengoba ngisuka la umehluko uzoba khona. Mhlambe ngoba ngelanga sengiza la sengiza lami ngisuka ekhaya ngingasasuka endaweni yokumnyama ejele. Ba. Impela bengingajabula kakhulu uma kungenzeka lokho ngoba awusengibona uNkulunkulu base ngifike ekugcineni. Hayi siyabonga baba kodwa kuzolunga. Manje nizokwenza njengokusho kwenkosi. Ithi inkosi niyiphathe kahle ukuze nisheshe niphume. Amen.